Usifiso owami. Efuseke wena. Owami sisi ungangitshela indaba yomnqundu. Ungangitshela indaba yomnqundu sisi. Usifiso ungijela nomfana. Usifiso umncane bhuti wami umele. Usifiso ungijela nomfana. Yebo usifiso wami unginika kamnandi nami. Uzwani kwena. Sisi ngizokubamba ngezandla yezo. Cela ngisusele lezi ibhora zenu ngisuseleni ngemshayi. Usifiso wami ngeke sibange usifiso sisi. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphila kufa khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So usisi wami njengoba ehlele eduze kwami kucaca kabanzi ukuthi ikhona lento engasayiqondi ngomuntu wakhe athandana naye njengamanje. Okuyinto esizoyithola kungesikhathi singakanani kahle kahle sikhipha boma wathi. Kodwa ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona? Yebo sinibona njani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Uma balo sihleli naye? Madizela. Ama diesel. Umsuthu, umsengesha. Umsuthu. Omsuthu akusibona abo maphalala. Oh okay. Ubuya ukuhlala? Ngihlala eSavana. Ukhulele khona veni? Yebo ngikhulele khona. Oh alright. Ngicela nje sivele sihlala phezulu kodaba ungitshela ukuthi uhlangene kuphi nomuntu wakho lo ongasa understand ukuthi kanti kahle kwenzakalani ngaye. Okay, umuntu wami behlala ngasekhaya sinesikhathi sijole mhlawumbe sisino 4 years kanje. Okay. So yonke into bihamba kahle until the other day wayilile khona content yabo lento uthi check ifoni ukuvukela. Ngicheck ifoni mangibona khona umuntu alebele ekhuluma naye nginga-understand igama lisave save ngama emoji okay fine. Ngene bayaxoxa babizana ngo baby asikho isithombe nje angiboni kwenzakalani. Bayafonelana labantu every day nje amangibuza ukhuluma noba hayi umngane nami yabo izinto ezinkanjalo ngithi mina okay. Thema sengibona ukuthi ayibo uyangitholela lo mfana mina okay it's fine ngayithatha ke inamba ngazama kuyifonela ifoni yami akayiphenduli lo muntu ifoni ngakhe okay fine ngasa decide ukuthi ngize la ekhaya ngizothola ukuthi kahle kahle ubani lentombazane le engigila kangaka nalo mfana seneminyaka emingaki mhlambe ni ndawoni nokai sisino 4 years 4 years kulo 4 years lo akazozimbambe ejola ngaphambilini ungasho ukuthi bengiqala kahle kahle ukuyibhekela ifoni mhlambe bekajola mina bengazi ukuthi this time nje yabo bengishiwa igazi umuntu kanjani yena ipersonality yakhe umfana nje ophaphile bahlezi nabangani bakhe uhlezi nami isikhathi esiningi so bengamcabangela ukujola yazi umfana mahlezi nawo ukuthi kunzima umcabangela ukuthi ukujolela ubukeka kanjani mangasumchazi mude mfishane isidudla slender mnyama umpofu well mude is dark in complexion umzimba nje kuhle kwabantu abajima yabo okay like them mningi okay mhlambe mangase kuthiwa uyathola ukuthi yes uyajola i-relationship izoqhubeka noma mhlambe right kuzomela iqhubeka ngoba nginenye situation njengamanje angayazi engibhekeni nayo so mhlambe kanjani ngimithi kuzilunga lomndeni elisha and nami ngisanda kuthola so bengithi ngizomtshena until ngibone lento engiyibonile ke efonini avele ngangazi ukuthi ngenze njani so ngasathi enokuthi ngimlwise ngifuna ukubona umuntu uqala uthi ubani asazi but ke njengoba sinikeza inamba yakhe sikuzazama umfonela simtholile futhi ukhona la studio njengamanje so angazi noma wena noma ukulindeleni ukuthi ubukane naye buso nobuso ubuze yonke imibuzo ufisa ukuthi uyazi yo ngimtholile okay it's fine ngilungele ukumbona umuntu wakho oqala umtshelela ukuthi uyakwishoya kanje angakamtsheni what if yamhlanyise lonto ayisho ukuthi asihlanye sonke akuba amahlanyisi wonke akuhlanye sonke because akukwazi phela ithi ngimlande ke akulungile sasahlala ke angazi noma ucabanga uhamba noma wenzeni because phela nginesho ukuthi ufikile so angazi salindile nje napha befika yibo hey siswami mani uyana lo yes uyena umuntu othe samfonela kwaphendula yena efonini so ngicabanga ukuthi uyena alright sibabukela lapha emakhaya sanamukela futhi kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so ke angazi but sizozwa ekhambeni kwesikhathi bhuti wami njani ngiyaphila sisi ngiyaphila nami uba bhuti sibonga ngema Ntusi Madlovu okay siyajabula ukuthi usihloniphile wafika and siyajabula kakhulu ukuthi ube nathi but la ubizwe
kahle kahle simazi umuntu esimbizile sina sinikezwe inamba ingakho bese kucheck sikufonela sakucela ukuthi sicela usijoyine ube nathi kulolu hlelo. Kodwa ke usisi ziningi izinto afisa ukuthi ayiqondisise kahle kahle and ngiyacela ukuthi umbuzo nombuzo azoba ekubuza wona. Ngicela ukuthi umphendule ngokweqiniso. Hayi. Kodwa ke yena uyamazi? Usisa ngimazi. Uyaqalisa ukumbona ne? Hayi ngiyaqala ukumbona. Oh okay. Ngiyacela nje ukunikeza isikhathi sakho ke umlalelisise kahle umuzwe kahle kahle uyini le ayifuna kuwena njengoba ula namhlanje. Hayi inkinga. Ngicela usikhulumisane naye. Yibo. Nisho ukuthi uyena lo? Yes, yona number sifonelile usinikeze yona wena. Sawubona. Yebo sisi. Kunjani? Ngiyaphila. Uyamazi Sifiso? Usifiso ngiyamazi. Nenza nani naye? Usifiso umuntu wami. Umuntu wakho? Umuntu wami usifiso sisi. Niqale nijwa? Sesineminyaka mhlawumbe Minyaka. Uhlala phi? Ngihlala la eThekwini. Cause usifiso ngihlakane naye emsebenzini yena wangitholela umsebenzi. Uyangazi mina ukuthi ngikuba? Cha wesisa ngikwazi. Ima sisi ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani sisi? Ngabe ngiyakushaya yazi. Inkinga yami khona into engiyivikelayo. Manje ngeke sisi usifiso owami. Usifiso owami usifiso. Hayibo. Ngeke ngiyalinga. Uke wakutshela usifiso ukuthi khona umunye umuntu anaye empilweni yakhe? Sisi. Uke wakutshela before? Nikhambe khona umunye umuntu anaye. Akazi angitshela ukuthi usifiso owami. Efuseke wena. Owami sisi ungangitshela indaba yomnqundu. Ungangitshela indaba yomnqundu sisi. Usifiso ungijela nomfana. Usifiso umkancane bhuti umkancane. Umele. Usifiso ungijela nomfana. Yebo usifiso wami unginika kamnandi nami. Uzwani kwena? Uzwani. Sisi ngizokubamba ngezandla ezo. Cela ngisusele izibhora zenu ngisuseleni ngemshaye. Usifiso wami ngeke sibange usifiso sisi. Owami usifiso. Ngisemsebenzini ngenxa yakhe. So nje Usifiso usebenza ngenxa yakhe. Nami wangifaka emsebenzini sisi ngeke ngimyeke nami. Ufaka wena. Ngeke ngimtetele usifiso sisi. Kuzophuma wena mina ngiyindawo. Usisuke wakubekwa caca ukuthi bana 4 years bendawonye. Wena ngabe uqala nini ukuba naye kwezothanda usifiso? Sina 2 years noSifiso sijola. Ayikho enye into ke wayisola uthi unomunye umuntu empilweni yakhe? Cha, angaze ngisole lutho. Nihlezi nendawo. Cause nefoni yakhe angithinti. Oh okay. Ish. Uyazi mithi? Cha bo sisa ngazi lokho futhi akuyona indaba yami ukuthi umithi. Kodwa ngikutshela ukuthi uSifiso owami and angiyindawo. Lalela ke mawubazi kahle abantu besifazane uzomyekela uSifiso yezweni. Mawungafuni ukuhlangabezana nemithi. Ngithi khohla sisi. Yabo amasenda akho uzowacosha phansi. Azilime ziyegwayini angiyindawo. Lungile. Angiyindawo. Sebhizani mina. Angiyindawo sizokhombisana. Mawungabusaba umuthi. Qhubeka noSifiso. Ngoba uSifiso owami ngiyamthanda futhi. Qhubeka naye. Angishintshi lutho ke lapho. Ngiyacela siningivumele ukuthi simfonele uSifiso asicacisele kahle. Ufuna ukumuzwa loyo. Awuthanda ukukhuluma naye? Kwayile ngane nje ngiyoyikhipha. Hayibo no, awukazi kuyenza kanjalo. Ngicabange kahle. Uzodila naye ngesinto. Yazi. Fasithini lento? Ngashiselo entombazane. Awuva ngiyashisela mina ngiyaqhaqhazela. Mina ngiyaqhaqhazela. Wentombazane uyangishisisa. Usafisa ukuthi ukube naye umuntu wami. Umuntu wami. Umuntu wakho. Umuntu wami. Umuntu wakho. Umuntu wami. Yenza nani? Siyajola. Niyalenza nje ngokuqala. Siyayenza futhi unginika kamnandi. Siyanikana. Siyanikana noSifiso. Iyo. Munenkinga kuzosho. Awuzibona uhlukana noSifiso? Angiziboni sisimhlukana noSifiso. Uyazibona uhlukana noSifiso? Ngiyazibona. And ngiyazibona naye uSifiso nje amasenda akhe wacosha phansi. Mina ngithi angiyindawo kuzophuma wena sisi. Vele ngizophuma mina ngizonisebenza ngemithi. Uzoyishiya indoda yami. Indoda yakho ngizoyishiya kona. Ngizonishiya noba ngixakekile. Kwaye lo msebenzi awuthole ngami uyaphela namhlanje. Ngeke sisi sobona nami muthi ngiyawazi. Ngiyawazi umuthi nami sisi. Azilime zetsheni. Ayilime sisi. Kaze kwanzima. Ngiyacela ukuthi nizivumele ukuthi siphinde sinilandelele udaba lwenu. Yes, ngiyakuzwa kona uma uthi awusafuni ukuphinda uthandana noSifiso, okay. But uthi kumanje uthola umntwana kaSifiso. So ngiyacela ningashidukeli sikwazi ukuthi sinilandelele udaba lwenu ukuthi kwagcine kwenzekeni njoba nila namhlanje. Aninankinga ngisho. Hayi mina sisayikho inkinga. Muka lapha ekhaya kubuye ngazi ukuthi ayipheleli la. Ngiyacela ukuthi nginithembise ukuthi part 2 uzoza kungesikhathi esingakanani naye mhlawumbe uSifiso size sigcine sesimbonile. Asazi kodwa ke cela ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.